kubuhlungu lokho uyabona ngoba bayayicelela abantu kulesikhathi insuku esikuzo nje bayayicelela abantu kubuhlungu kuzoshumela ungacelelanga ngoba manje awazi uyothini ebantwini mawungayicelelanga kodwa abantu kulesikhathi manje bayayicelela yabona mabengayicelelanga bakhanda amathuba ukuthi bavele ukuthi they can do it kule insuku zamanje yabona manje uma uthola icall nje kuthiwa wozosikhonza uvele ungishaya uvale ngithi uNkulunkulu wavula umnyango kwenze njani nikhona abangcwele kubuhlungu nje uyasho mama ngiyengafika ngiqala ukufika la ekhaya ngiyengafika nje ngizokhonza ngiyakuthanda kakhulu ukukhonza amen before ngibe inceke kaNkulunkulu ngibe ngumntwana kaNkulunkulu nikhona abazalwane before nje ngibe umfundisi ngibe umntwana kaNkulunkulu lokhu kokufundisa ngikuthole ngendlela kodwa ngiyibhizi noJesu nje ngikhonzela uJesu amen bazalwane manje mangicelwe kubantu abasha inamandla kakhulu leyo nto empilweni yami amen bazalwane amen ngoba insuku zami ebusheni ziyanginciphela ngisabathe ngiyayiphusha ngithi ngiyayiphusha insuku ziyancipha ngithi ngiyayiphusha ebusheni ziyancipha amen nansi into yokuba bamndebele ifikile manje ngithi ngiyayiphusha into manje angisazi bafowethu yabona manje ngiyancipha kakhulu insuku zami ebusheni aziyancipha kakhulu bazalwane manje ngiyambonga uNkulunkulu ovula umnyango ukuthi ngisesebusheni ngisemusha ngathola insindiso ngandlule ulundi haleluya haleluya bazalwane ake ngikhuluma indaba yobusha singishumayela impela ke sengiqalile bumnandi kakhulu ubusha mawuphilile bubuhlungu ubusha mawungaphilanga ngoba uyabakapha abaphile ebusheni ngithe sengishumayela hamba nami I don't have all day bumnandi ubusha mawuphilile ungaburobhanga ubusha uJesu afike kahle la ebusheni bakho wakubamba wathi uyaphunyuka wakubamba wathi uyaphunyuka wakubamba amen ngoba bumnandi masubanjwe uye bubuhlungu uma wena uthanda uJesu kumnandi kakhulu uma uJesu ethanda wena ubumnandi bobushiyo buzwa lapho mntaka baba ngoba usamthanda wena siyabonga kumnandi masulandwa nguye engalandi wena elanda into zakhe ngisho uJesu Kristu inkosi uma usuke washayisa endleleni wathi angisayifuni lento ngiyayiyeka bese uJesu Kristu inkosi ayilandele wena athi nginodaba nawe mntomusha nginodaba nawe manje sisuke sashonisa abantu abangakwazi ukuthi kunjani ukushayeka endleleni amen abasishunyezwe labo bantu kule insuku sathi mashayeka bathi siyadlala kanti ubude bendlela kunento zakhona lana kuyashayeka ebusheni rabondo saya angisho ebusheni mawufika ebusheni zizokushaya hayi awutshelwanga wena iqiniso wena utshelwe ukuthi wena uyezulwini usungcwele mina ngikhuluma ngomuntu omusha wafika kahle ebusheni zokushaya hayi zokushaya ebusheni ngisho mawufika ebusheni mina siyambongisa ongaphilanga ebusheni thina siphila khona zikhala every day umuntu omusha usempini every day umuntu omusha ebusheni unezimpi ngoba nesitha siyakufuna noNkulunkulu uyakufuna sasinenkinga entsha sijahwa abantu ababili wemntu omusha sinenkinga entsha khona abashakayo babili nikhona bazalwane ezasebusheni lezo noNkulunkulu akayibekile phansi noSathane akayibekile phansi saze sanenkinga besithi sijaho uSathane ngizokhuluma into yasolundi lokuthi noNkulunkulu ngathi uyasijaha ngizwa into yokujaha uNkulunkulu ebusheni athi nginabantu engifuna basindiswe mina ngisho uNkulunkulu mina ejaha wena
nginabantu engifuna abasindiswa uNkulunkulu ejaha umuntu omusha athi ngifuna ukumbamba umuntu omusha ezizwe ukuthi ubanjwe uNkulunkulu bese yashumayela umuntu omusha bese yavangela umuntu omusha ejaha uNkulunkulu. Amen. Athi uNkulunkulu nginemizi ngiyaprofeta ake ngikhulume nje ngaphiwe ezulwini mina. Athi uNkulunkulu nginemizi engangazi kodwa ngifuna uyongintroduce kuyo ngokunyathela kwakho umuntu omusha. Amen bazalwane. Inhliziyo yakhe isathambile athi nginemizi engifuna uyonyathela kunendawo esithi masinyathela abantu abasha kuhamba amademoni leyo muzi ngoba sekunyathela umuntu omusha. Ake ngiprofete ngiqhubeke inkosi ingisiza uLundi. uNkulunkulu mayifuna ukuthatha uLundi alenze upside down angeke akhanda imvuselelo enkulu. Angeke akhanda imvuselelo enkulu. Kodwa uNkulunkulu uzogibela umuntu omusha. Ngisho uNkulunkulu mayifuna ukwenza into mina akakhanda imvuselelo esingayazi. uNkulunkulu ugibela umuntu omusha. Bese kuba sengathi umuntu omusha uyahlanya. Kuba sengathi umuntu omusha akaphatheki. Kuba sengathi umuntu omusha akazwile. Kanti khona into efuna ukwenziwa uNkulunkulu. Khona into efuna ukwenziwa uNkulunkulu. uNkulunkulu egibela umuntu omusha. Awungayibambezeli umuntu omusha ungayibukeli phansi. Ngazi uNkulunkulu ehamba nomuntu omusha. Ngazi uNkulunkulu nje ehamba nomuntu omusha. Kwafika itende ngakithi. Umfundisi uNJ Sithole wasuka eThekwini. Weza ngakithi eNewcastle ezobeka itende. Amen bazalwane. Wawafika nje inkosi yami. Ngingazi lutho ngoJesu futhi. Kodwa ngithi kunama keyboard kuyajive lapha. Kanti abangitshela ukuthi kuyobuye ehlalwe phansi futhi. Kuphinde ushunya yezwe futhi. Ngoba kube bangitshela ngangeke ngilinde intshumayelo. Manje bathi kunama keyboard kuyajive. Emva kokujive wafika uJesu. Wangisindisa kushunyayelwa izwi. Khona bazalwane. Ngangaya ungixolele ngangayanga kuye uJesu mina etendeni. Ngangayanga kuye. Kusho ukuthi kwenzeka icollision. Washayisana itimela. Washayisana itimela. uNdebele ehamba indlela yakhe. noJesu ehamba indlela yakhe. Hallelujah. Sashayisana noJesu. Kwaba zindala zombili. Nkosi ngahamba indlela yami. Zashayisana itimela. Zashayisana itimela. Ngoba umnandi uJesu mawushayisane kahle naye. Ungazwanga ngomuntu efike kuwe. Bese kushayisa uJesu bese yakubamba. Bese uthi okay inkosi ngilapha. Bese nzinta ake siyezwini. Nkosi kuthiwa. Koze kuthiwa umfundisi akalifundiswa. Ake siyezwini ningixolele bafowethu. Ngazi uJesu esiza umuntu omusha. Ngazi uJesu nje esiza umuntu omusha. Amen. Ngiyayazi indlela ebusha. Ngiyayazi left right and center kukho engakwazi. Indlela umuntu omusha ngiyayazi. 2 Peter chapter 1. Nkosi yami. 2 Peter chapter 1 verse 12. Second Peter chapter 1 verse 12. Ufunde nje uhleli phansi. Funde nje uhleli phansi. Ya angazi uyempephe kodwa nje hlala phansi impela ngoba sizofunda nawe. Uhlale ngalapha sofunda. Mina awuma ungakafundi. Inkosi ithi kimi kunento yala ekhaya eHovering ethi we bring the dignity of the church. Ngoba sisho ngokuqonda ukuthi iHovering iyodwa ayisili bandla. Iprophetical lento ungizwe. The dignity of the church, the dignity of the body of Christ. Amen. Ipropheta lokho lento enibhalela ningayiqondi. It is the dignity of the body by doing the word.
Nikhona inamandla leyo nto sodlizwe nje namhlanje. Sodlizwe ufunda uverse 12. Uzolizwa nje futhi lithini funda sizwe. Ncwadi kaPetru wesibili chapter 1 verse 12. Nakho ke Kufundeka kanje. Ngakho ke ngiyakuba ilokhu nginikhumbuze njalo ngalezo zinto. Nakuba nizazi nime niqinile eqinisweni elikhona. Ngithi kufanele nxa ngisekhona kuleli dokodo nginivuse ngokunikhumbuza. Ngazi ukuthi kuseduze ukususa kwedokodo lwami. Njengalokho nenkosi yethu Jesu Kristu yangitshengisa. Amen. Amen bazalwane. Ngifuna kakhulukazi uverse 12 only. Amen. Yeah. Ngakho ke ngihlose ukuba nginikhumbuze njalo ngalezo zinto. Nakuba vele nizazi futhi nimile naqina eqinisweni elikhona. Ake sizwe nesilungu sithini? Sithini isilungu? Therefore, I will always be ready to remind you of these things. Yes. Even though you already know them and are established in the truth which is held firmly in your grasp. Amen bazalwane. Angiselanga uzokhuluma into entsha phakathi kwenu. Amen. Angiselanga ngizoba yivuthist la. Cha la angiphethe eschatology. Angiphethe bombastic word. I know not today. Amen. Ngizona itshela ukuthi lezi zinto abazali bena abanishumeza zona yizo. Amen. Ayibe ngithandaza ke uNkulunkulu ngifuna ukuyobaqhumisa amakhanda olundi. Yathi inkosi hayi wena. Wena ungowami. Hayi kulula phela ukulanda isiGreek neSebheru ngisilethe la. Bese nizomvuma uNdebele ningayivumi inkosi. Hayi kodwa Nkosi yami ngizoshuma izobani? Webafethu ake kuvunywe inkosi, ake kuvunywe inkosi. Ake kuvunywe uJesu. Hayi izambulo zethu namamissions angekho. Back to Jesus. Back to Jesus. Ungazozama ukuyikhandela igama ngezinto wazizwe eBible school. Back to Jesus. uJesu is so simple. Umcomplicator wena. uJesu is so simple. Kodwa ngiyakhuluma ngiyaprofeta ngeso. Ubamba nkosami abasemakhaya abathi mina ngifundile. Akaze ngiye nasesikoleni kufika uJesu. Kuloyo muntu wasemakhaya ongafundile. Ngoba uJesu simple. Athi uJesu angiqedile abambe ibillionaire. Afika uJesu kuyibillionaire. Lithi kunemali zami ngimi kahle kufika uJesu. Ngoba Jesus is simple. Jesus is simple. Manje sinento yethu entweni yakhe. Ngizoxoshwa Lundi sengibonile ngizohamba ngizoxoshwa la. Sengibonile kodwa ngishumayele ngihambe. Inkinga yethu bafundisi bami. Sinento yethu entweni yabantu. That is our problem. Sinento yethu. Khona into ofuna ukuyisho wena emsini wami, that's your problem. Kanti mawufika kwami akuzwe mina ukuthi ngithini kuwe. Kodwa Jesu ngisize. Mawufika kwami koshaya umthetho wami kwami. Kukhale sami iqathulo kwami. Manje nawe ufuna ukushaya wakho umthetho. Emsini kaNdebele unenkinga. Soba sinenkinga. Inkosi ayisifikisi la kumele isifikise khona. Ngoba entweni yayo sinento. Kanti belula lento. Bekumele siye kumnikazi wento. Kodwa ngiyakuzwa Nkosi. Sithi wena wathumela itende ngakithi eNewcastle. Wazolanda mina. Kuhanjwa kanjani entweni yakho? WeNkulunkulu wathumela itende ngakithi eNewcastle.
kuhanja kanjani entweni yakho weNkulunkulu wangisindisa kuhanjwa kanjani entweni yakho weNkulunkulu wangisindisa kulento yokholwa kanjwa kanjani akungisize kulento yakho ake sime ngenyawo ake sime ngenyawo ake sime ngenyawo sizothandaza kuNkulunkulu owasindisa ngifuna siye kuye namhlanje singabantu abasha sithi asazi kanjwa kanjani asazi kanjwa kanjani asazi kanjwa kanjani awukwazi uba nomqondo nomcabango kulento athi indlela zami akusizi indlela zenu nomcabango wami akusiwumcabango wenu simcabangela kanjani entweni yakhe inkosi nesililo ngathi lapho efuna ukusisa khona sikwazi ukuya ngoba nathi sinawethu ama plans nathi sinawethu imbono entweni kaNkulunkulu abantu bayabhubha abantu bayafa yafuna umuntu ozoma esikhaleni angifumananga umuntu eka Jesu lento eka uNkulunkulu lento aziyena ukuthi wayiqala kanjani yaphi haleluya lensindiso kuyo eka uNkulunkulu ngifuna sithandane hayi ungizwe kathathu ngiyingcenye le altar call mina self nami ngifuna ukuya enkosini ngithi weNkulunkulu wangisindisa wawungisindiseleni uhanjwa kanjani lana khona izinto engiyibonayo engivele ngibona ukuthi inkosi igoqa izandla manje ithi umfakela yakho le Ndebele angeni la kodwa ngifuna sikhuleke umkhuleko ake sivala amehlo sikhulekela umkhuleko othi uNkulunkulu ensindisweni yakho kuhanjwa kanjani ake sithandaze sonke egameni lika Jesu. Baba, we pray tonight egameni lika Jesu Kristu Nkosi siyazithoba siyazehlisa Baba wethu namandla onke siyazendlala egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu omuhle siza kuwe ngomthandazo Baba wethu osezulwini onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu siyathandaza Nkosi siyakhuleka Baba siyanxusa uNkulunkulu siyacela egameni lika Jesu waseNazaretha sikhulekela indlela evela kuwe sikhulekela idirection evela kuwe uNkulunkulu wethu namandla eyokuhamba entsindisweni egameni lika Jesu waseNazaretha egameni lika Jesu waseNazaretha egameni lika Jesu siyaphenduka Baba wethu osezulwini siyaphenduka uNkulunkulu wethu namandla buyisana nathi sibuyisana nawe uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu insindiso Baba ingeyakho egameni lika Jesu futhi thina Baba sisindiswe nguwe ngegama lika Jesu waseNazaretha sicela indlela evela kuwe. We pray for your direction. Yenza umangaliso ngempilo zethu. Sisize Baba wethu ongcwele. Sisize uNkulunkulu wethu ophilayo. Eka Jesu Kristu. Siyavuma Baba sihambe ngokwazi kwethu. Sahamba ngokucabanga kwethu. Sahamba ngokwenza kwethu. Kodwa namhlanje siyathandaza. Sidinga usizo oluvela kuwe. uNkulunkulu moya ongcwele. Egameni lika Jesu waseNazaretha siyanxusa Nkosi siyacela Baba siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha silekelele uNkulunkulu sisize Baba ongcwele
egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuze lokho kufunwa nguwe kwenzeke khona. Nkulunkulu wethu namandla empilweni zethu egameni lika Jesu ebandleni lakho baba wethu namandla sikhulekela ukuthi kwenzeke lokho kufunwa nguwe ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba ongcwele makwenzeke baba lokho kufunwa nguwe egameni lika Jesu waseNazaretha. We pray, Lord. Shaya izandla bazalwane enkolo.